uNkulunkulu wayesekhuluma noMoses. Wathi Moses, yenza-ke manje inyoka yethusi. Yenza inyoka ngebronze. Ebesiyiphanyeka emthini. Iy'nyoka zazibaluma zaziphansi. Kodwa mase kuletha usizo kuthiwa inyoka ayibeke phezulu emthini. Le nyoka phezulu emthini izo-adressa izinto ey'phansi. Wathi uNkulunkulu Moses, yenze ngebronze. And ibronze inekhopha. Kuthiwa ngisho ikhumbi uma yenziwa because ibronze iyakwazi ukuresista isikhathi eside. Amen. Yenziwa ikhumbi ifakwe ikhopha, ifakwe ibronze. Amen. Sizwile uJohane in the book of Revelation. Athi mangembona uJesu inyawo zakhe zayibengezeliso kwethusi. Amen. And le nyoka kuthiwa kayenzi uMoses yenziwe ngethusi. Yes. 1 2 1 2. Amen. Kahle kahle babekela uJesu. Amen. Ngoba kunezinto kwamele abantu bafundise kuzo ngama-parable, ezinye bayifundise ngokuphela ngelesambulo. Amen. Sibona uNkulunkulu ezo-introduce uKristu Amen. in the Old Testament. Yes. Ngendlela abantu abazo-understanda ngayo. Yes. Wayenza uMoses inyoka yethusi. Yes. Wayithatha wayiphanyeka phezulu. And uthi uNkulunkulu noma sebefile abanye, Yes. nalaba angizukuvala ukuthi bafe. Into engizoyenza yilona lo obheka phezulu. Abuka inyoka yethusi. Uyasithiswa. Yes. And it is kaNkulunkulu, it came to pass. Amen. Kwenzeka. It came to pass. Bonke abasebheka phezulu babuka inyoka yethusi basizakala. Sabehleba bonke behleba uNkulunkulu. Behleba uMoses bendawonye. Abantu abathonanga ithuba Yes. lokubona inyoka yethusi Yes. ebese beyasindiswa. Hey. Mhlawumbe khona abafa inyoka yethusi isibekiwe emthini Yes. ngoba izwi lathi Hey. ungugcina imiyalo yakho awuyakwehlela ngokuba Hey. umyalo wawulula wawuthi bhekani phezulu ibuka inyoka yethusi. Kwangashiwanga ukuthi abagibele phezulu Yes. ngoba ezaze zibalumile inyoka abeyeke benamandla okugibela phezulu. Hey. Kwakubiza ukuthi noma ulele phansi uphendule nje kakodwa bese ubheka phezulu ubuka inyoka yethusi. Ngingathi ke mina, hayi uNkulunkulu ngicela ungixolele, kodwa mina ngiyahleka noma kunje. Uma kuthiwa ibronze eyayakhele inyoka kwakunekhopha phakathi, uNkulunkulu mhlawumbe lezindlela eziyifica kulezi khathi uNkulunkulu Hey. zamaphala moya ongcwele Yes. ngoba wayibheka ikhopha. Yes. Hey. That's senzo seqhuga size khona. Hey. Naliphala lintshontsha ikhopha lihamba nayo. Sibe nenkinga. Angazi ukuthi kwamele ubababeka amakherubhimi around Yes. ukuze masifika noma ngabe siqhuga sibheke khona, kodwa masigcine sifike siyibone inyoka yethusi. Yes. Asindanga kuphela abase belunywe zinyoka uma bebheka inyoka yethusi, kwasinda nabangakalunywa zinyoka ngoba zibange isabaluma. 'Amen. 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 '
ushaywe yini yakushaya kanani. Amen. Kuya ukuthi uma usushayekile. Amen. Uma usushayekile uba une choice futhi ukuthi uma ungathanda ukuyibheka ungayibheki. Kodwa iqiniso uyalazi ukuthi yona iyasindisa. Yes. Noma ungaseyibuka kodwa khona iqiniso ukuthi limile. Yona le nyoka yethu siyasindisa. Yes. Kunjalo. Sanibona babheka phezulu Amen. basindiswa. Amen. Abantu nazinyoka eyathi sibalumile basinda upoison waphela. Amen. Amen. Elabalumi abenenhlahla Amen. ayibangisa benza lutho. Yes. Amen. Umyalo kaNkulunkulu uyalalelwa. Yes. Uyalalelisiswa. Amen. Ushawe yini? The time ishaya ubalekelephi Yes. ngoba nayi inyoka. Amen. Ezinye insizwe lesikubalekela ukuthi letho uNkulunkulu uqobo. Uma seyilethile wena wenza njani ngazo? Yes. Ngoba izwa uNkulunkulu ukuthi laba babheka inyoka yethu Amen. basinda. Amen. Asibalekele kwezinye indawo. Amen. Sibheke inyoka yethu singoKristu Jesu. Amen. Einyaweni zakhe. Inyawo zakhe zibekezelo kwethusi zenziwe ngebronze. Amen. uJohane mbona eseqhinyeze ePatmos. Yes. And ibronze is so irresistant. Amen. Amen. Isho ukuthi ayisekho judgment. Ayisekho lento yahlulela uKristu Jesu. Amen. Meaning spiritual bronze. Isho ukuthi there is redemption in Amen. Christ. Amen. And ngokuphendula ngoKristu Jesu Yes. akusekho ukulahlwa Amen. ngoba uKristu Jesu. Yes. Amen. And ibronze was restore. Yes. Uyakwazi ukuyithatha ipolish ibe intsha ngathi iyafika. Yes. Amen. You become resistant. Amen. Hallelujah. Aspect. Amen. Inyoka zona nakulonyaka ngifuna ukudlala ngani isazodedela. Amen. Sazoba khona izinto ezishaya abantu. Nawe futhi ezishaya abanye abantu zikushaya. Kodwa ngosindo obheka inyoka yethu sekuKristu Jesu. Amen. Iyona kuphela eyokwenza ukuthi ukwazi ukona. Engisengathi ungayigada lento efike ngikhulume ngayo. Ngoba oselunywe inyoka bayikhala ethi ngafa nawe isikulumile waba nokwesaba uzokhohlwa ukubheka inyoka yethusi. Ubulawe izinto bengamele zikubulala. Amen. Yes. Kabheka inyoka yethusi. Entweni zonke ezishaya nezehle empilweni zethu asingakhohlwa uJesu. Amen. Nakulonyaka ke uthe uNkulunkulu azoba khona ama-test for this year. Amen. Wathi kodwa kuya ngokuthi akwehlele ukuphi. Amen. Akwehlele ukuphi. Amen. Amanye ama-test azobe ezokususa kuNkulunkulu altogether. Ngavumi. Noma isikulumile inyoka. Musukwenze ngathi ayikulumanga. Yes. Ekubeni ikulumile. Amen. Yes. Ngoba usaba ukuthi uzobonakala usuhamba uyobuka inyoka yethusi. Ubona yibo laba kade unabo. Amen. Ngidela uMoses noNkulunkulu. Yes. Ngiyacabanga ukuthi kubantu abahamba beyobuka inyoka yethusi ukuze basinde. Wayethi omunye vele ngemini hey weMandebele wena loyo Hey. wena futhi usuyakhoyela kulento kaMoses ingani thina sihle nawe sikhuluma sathi nje ngento yakhe sayiyeka. Hey. Yes. Avele omunye uma umzoleni athi hey uqoki benu seyasindisa lena manje Hey. sekhuzo haleluya ingani behlala nani silinda yikho Hey. ngale ngifebele mina noma uhlala nabo bamtshela ukuthi ayikho lento Yes. namhla usuyoyibuka inyoka yethusi wobatshela sengiyakhona Yeah. Amen. bese kuba kuyena ukuthi umuntu ayibheke inyoka yethusi noma akayibheki. Yes. Kodwa mina umsebenzi wami ukuthi mase ngiyakhona ngitshele ukuthi ikhona inyoka yethusi Amen. Yes. Amen. iyasebenza. Njalo. Ukuthi